WeSamson. Wancika mani, wancika, uyancika. WeSamson. Wemoni, wamoni wezinto. Hayi wena udoti man. Uyancika man. Hey, hey, hey son. Ongitshele ke. Ongichazele ukuthi iyashonaphi anda yami. Iyashonaphi? Ongichazele kahle. Unginike kuya lokho ukuthi iyashonaphi. He? Iyashona. Iyashona. Awuzongenisa. Uyangicika nje. Uyangicika kahle kahle. Uthi le ndaba uyaphi uphila ungichazele. Uyaphi ugcina. Yashonaphi? Ngicela ukuthi ngicase angibuza ayibuzani. Ayikaze abuza. Uzongicika. Angizongicika. Ayike. Ayike Samson. Ayike. Uthi mina ngabuza kahlelekile. Awu Nkosi yami. Awu Nkosi yami. Awu. Athi ngikutshele kahle, ngikuchazele. Ngikunike lokho yazi. Yazi uma kunezinto ezikhokhiwe mani. Bangicika. Hayi. Asas man. Ngisho sonke iqondile ngathi bazothwala nesitoko. Eish, uyangicika man. Uyangicika yabona indlela wenza ngayo uyangicika. Eish sas man. Eish. Awunazi lutho, awunazi lutho. Hayi, bangicika. Wena mfana, umbuzo ngibuza. Uyabona ngifaka angifakile iwig la. Uyazi ukuthi iwig ngikhumbuza? Uyazi ukuthi iwig ngikhumbuza? Iwig ngikhumbuza i-weekend. Huh? Awunazi lutho. Awazi lutho wena. Ngikuchazela ke. Iwig ngikhumbuza i-weekend. Huh? Mfana. Wathi ngitshele ke iwig funa ukuthi uzame ukuyilungisa kule mfana. Wathi ngitshele, uyakhumbula kudala? Ekudala eshaya impahla. Yabona lezi mpahla lezi. Step somshado ke lezi. Kudala kwakushaya istep somshado. Masifika vele kumantombazane lelizwe. Shaya izinto zakho. Awunazi lutho, naye awazi lutho. Awazi lutho mfana. Ngizokunika kuleya kuwo khona uzowazi mfana. Awazi lutho. Hayi. Yangicika. Awungichazele uhlala ba bangena uzongicika uzongicika. Eish eish. Hayi.